Exodus chapter 28 egameni likaJesu. Exodus 28 verse 34. Kube isikhencezo segolide nepomegranati. Isikhencezo segolide nepomegranati njalo emphethweni yejazi nxa zonke. Bazalwane uthi uNkulunkulu ku-Aroni thunga izembatho zokuthandaza. Nikhona bazalwane. Uthi thunga izembatho zokuthandaza. Kepha la emphethweni wabo akube nephamagranatha. Eceleni kwephamagranatha bese kuba ney'khengo. Eceleni kwesikhengo kube nephamagranatha. Iphamagranatha bazalwane yisithelo. Isikhengo yinto ekhalayo. Isizathu ukuthi kube ney'thelo phakathi. Ngoba iy'thelo bayingekho umsindo uyoba khona. Ey'khengo ziyoshayisana. Asikwazi ukuhamba nabazalwane bengenay'thelo ngoba bazoba nomsindo. Iy'thelo ziyoshayisana. Into yenza iy'khengo ukuthi ishayisane ukuthi la asinay'thelo. Bayingekho iy'thelo uyoba nomsindo. Bese kuba ney'thelo ngoba ney'thelo zidinga ney'khengo ukuthi